Gogo Sikhotheni that ngayichaza ilento ngathi ugobela ophethe bonke ogobela ngathi uNkulunkulu ngathi lokhu kokuyothwasa emzini womuntu ingoba lapho usuke wena uyofuna nje ukuthi aguide kahle futhi ngokwamakhambi uyabo ukuthi ngoba nakho awunali idlozi elizokufundisa ulele ebusuku hamba ke manje uye kumuntu wangaphandle onenhloso zakhe naye oyilambele naye uyofunda onedlozi lakhe naye uyofundiswa idlozi lalo yamuntu uyabona kodwa kahle uma ngampela umuntu idlozi enamandla yileli lakho elifikulele ebusuku ukuthwasa okunamandla yilokhu kwakho ukuthwasa ulele ebusuku kufika abakini bakiyalela impande uhambe lo mpande uyoyimba futhi uyikhe nempande zayo usikhe nje isithombo ubuye naso ungena sesigodlweni ikona kuthwasa okungasoze kwakudayisa ngelinye ilanga ikona kuthwasa engashiyi ngelinye ilanga kuthiwa ugobela wakho usevele washintsha usevele waba isigebengu kade ngibona mina akuyena uGogo Sikhotheni kuphela ushintshile ngokuthi athi useyosindiswa abanye abashintshile bathi sesaba ama politicians bona akakazi kuliwe lapho thiwa hayi kade inyanga useyipolitician akuliwa lona ube isangoma einyanga useyasonta akuliwa ube kade einyanga useshaya isinqa akuliwa sekumshayi wesinqa ngithi ngibona usomshayi wesinqa akuliwa naye baze bayixabanele bodwa abanye nentombi zabo uyabona lona kade einyanga kodwa njengamanje useshaya amabhizinisi akuliwa naye mina ngiliboni iphutha mina la Gogo Sikhotheni uma eseyibuyela umqondo mina ngiliboni futhi kunalokho umuntu uma ebuyela umqondo ngiyajabula mina ngoba kuyena sekuyavela ukuthi kahle lento engihlale ngisho ukugobela uNkulunkulu ikhona lento eyenzekile kuyena yokubona ukuthi ugobela uqala uNkulunkulu kodwa into enginesiqiniseko sayo isiphiwo sakhe sokwazi ukukhuluma iwisdom nokwazi ukukhuluma ukuphila akusoze kwaphela umehluko sekuzoshintsha ilevel esekuzokhulunywa ngayo ukhumbule nasesontweni kusuke kusasetshenzwa ilanguage yakhona ithi phila ithi nqoba ithi ngqinamba umehluko itap athi njengamanje usethandazela ukuphuma kwizitap usefuna ukuphakamisa amandla semazulwini ukuze kuphila abantu ngoba phela bebalekele ekukholweni akalahlekile ngibazwile abantu bethi mina usulahlekile udukile wenzeni uduka kanjani umuntu ethi I submit to God I submit to God uduka kanjani umuntu ethi I submit to Jesus because kubantu bonke baka spiritual umuntu odume noba namandla wabadlula bonke uJesu uyena umuntu odume kakhulu uJesu phela masikhuluma iqiniso nje uJesu yena umuntu odume wabadlula bonke waduma noma esefile if you submit to a person like Jesus uthatha lama spirit amenza ukuthi angavaleleki nawe wenzani uyawathwebula kufana nokuphuza ugoloko usuku uthwebula ama spirits alomuntu owakhe logoloko bese uyakudaka bese uyashintsha uba omunye umuntu noma futhi uthi Jesus uthwebula ama spirits athi shi tap kodwa ekukholweni uyawafica amanzi sekubhabhadiswa la uyawafica amafutha baze bawabize ngeanointing oil uyawafica amafutha uyafika ulwandle luphakathi kuyothanda ulwandle mina ngiyiboni mina into errong ngoGogo Sikhotheni kodwa ngibuka ngibuka manje eseventure to a new market because khona abantu abanzima kakhulu abangakholela ukuthi ufuna bahambe baye kothwasa bahambe ngeenyawo kodwa bafuna ukudrive imoto ephezulu ama-Crocs nani uzokhuluma ukuphila kulabo bantu so izinga lakhe liyanyuka alehli mina ngimshayela ihlombe ngesinqoma sithathile
Umehluko mesithatha lesinqumo angabeke yena esegxeka kakhulu ngoba kunabantu abenzeni yena athe nansi indlela. Akusafanele agxeke because khona abantu ke aba spiritually connected kuyena. The moment egxeka ubalimaza kabili labo bantu because mangabe ngiyakwazi ukuyichaza lento engiyichazayo. Ingathi yena ethi akukho ukuhlaba kusekho no nasekholweni kukhona ukuhlaba. Umehluko kubizwa ngomhlatshelo kodwa khona ukuhlaba. uJesu Kristu wayenza umhlatshelo wemvu. Eba nezikhathi la umhlatshelo wemvu ewenza wayephila ngegazi lemvana. Uthema isephalala yena. Abalandeli bakhe base beyaphila ngegazi lakhe. Ngegazi lakhe. Okusho ukuthi ukufa kukaJesu ufe igazi lakhe maliphala kwakhona abaphila ngalo. Ngiyokuchaza ukuthi isigaba bani lokho kuphila ngegazi elileso sigaba. Ngiyochaza futhi ubuhle nobubi. Kodwa mangakutshela ukuthi isinqumo sithathile usijiki. Uma sewuthe uphila ngegazi laJesu awukwazi ukushintsha futhi kusasa. Usuthi usuyophila ngegazi elinye ngoba angithi ama-grade igazi lenkukhu, igazi lembuzi, imvu ekuleso stage kuzoba igazi lenkomo, mase kuyoba igazi likaJesu. Uyalibona liphezulu nalo igazi kushiyana amandlalo ngoba nokubophisa kwawo akulingani. Mawubulala inkukhu ngeke uzuboshwe. Mawubulale inkukhu nje naseThekwini uyakwazi ukuyibulala la eSouth Africa inkukhu ayinayo itori. Ngisho esilungwini nje udonsa inkukhu lapha uyishayela endlini yabo. Isikapha uyakwazi ukusenza uzusiphendule ngesplitsbraai kubonakala ukuthi wayiphendula. Include ngabelungu basiphendula isikapha. Kodwa mase kufika egazini lenkomo awuvumelekile ukuchitha noma ikanjani noma ikuphi. Kodwa sisakhavekile endaweni esemakhaya nesemalokishini ngoba ithina esibaningi. Kodwa lezi zabamhlophe awusakwazi ukuchitha ngoba selikwenye grade elomuntu ke lingaphezulu kwelenkomo. Wachitha nje uyaboshwa straight, uyaboshwa. So mawuthi uphila igazi laJesu uphila ngegazi elibophisanayo mangabe ungalilandelanga ngendlela. Uphila ngegazi ukuthi mawuthatha isinqumo uma usosijika bese uyagaxela. Ngeke ngimbone umuntu ethi namhlanje ngiyakholwa ngilokho kusasa useshiyile ngapha useyokholwa ngapha ngithi awubheke idididi. Lento lolu uhambo naka spiritual awuxova xovu. Ifana noma usahamba kule level yokuhamba labo abancane abathi bazinyanga nabo awubaxova xovu.